Ngameli Thambo ngeke ngikunikeze igama, ngifuna wena uthole igama elingeke lisolwe ukuthi lihlangene ne-ANC. Bathi no, mina ngithunywe yinina, ngifuna ukulalela kinina. Wathi hamba uyolicabanga. Kulapho-ke umntwana wahlangana nabanye base bekhumbula ukuthi ukuze abelungu bangasilandeli kune-organization eyaqanjwa yenye yamakhosi yakaZulu. Bathi asifuse lelo gama, yayenzelwe umthetho wayo abantu babenza amabhizinisi abamnyama. It was an organization of business people. Balikhumbula igama, ubani usalikhumbula? Ngiyavuma. Bayiqamba-ke le nhlangano eyayiqanjwe omunye wamakhosi ayephethe amaZulu. Bathi ndini? Bathi bayiqamba ukuthi inkatha yesizwe. Leli gama elithi inkatha yesizwe kwathunywa umntwana ukuthi akafuna igama elizoba igama elizoqasha, ungabonakala ukuthi kuvuke i-ANC. Eqanjwa-ke inkatha yesizwe. Sasingali ngaleyo nkathi, kodwa abelungu